Hayi khona. Hayi mina ngiyala mina. Uma ngabe umdali ewumdali weabundance, ayingifanele mina, ingifanele. Ayisifanele yini? Isifanele lo abundance leyo. Ngiyala. Yabona mina indlela engidaleke ngayo. Ngidaleke ngalendlela ethi uma kukhona umuntu okwazi ukuphila ubutepu nje, ewumuntu njengami aphile ubutepu. Indaba mina ngingaphili ubutepu. Why? Why? That's the thing. So mina angikho kulento ethi kumele umuntu agqilazeke la emhlabeni, asebenze kanzima, alabor, abele mina angikho nje kuleyo nhlobo leyo. Angikholelwa kuloko. Mina ngikholelwa ukuthi umuntu kumele enze into efulfilling emoyeni wakhe. Imali nama riches alelizwe as a nourishment. Yes. Angikholelwa ukuthi kumele umuntu agobe la egameni lemali. Hayi angikho lapho. Kushuthi ke uma ukuthi ke asiyitholi le abundance, emfethu imali kumele ize in abundance kahle kahle kuthina yonke into plenty. Yini pho kungenzeki ngaleyo ndlela na? Mina ngiyazi. Yini? Isukela le satshela into wrong. Sasuswa thina kumdali ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Hayi. Mina lento iyangicasula nje mina. Ukuthi nje lana soqilazeka kodwa kukhona abantu abazophila ubutepu. Lutho. Khona abantu abadliza qheqhe la, abahleli phezulu, badliza qheqhe. Yabo? Khona abantu abadla inyama la, bese bephosela abanye amathambo. Ayizwa lonto. Bona badla inyama. Yabo? Khona abayigcinile bona, bayigcina lento. Bayigcinela bona. Yabo? Ukuthi ayisebenzele bona. Why kungabanga yimi olapha yaphezulu? Ithi answer ke sisusiwe thina kwimithetho ye-nature. Yabo? Sisusiwe kwimithetho ye-nature. Into engeyona. Changes. Pho wena ngoba wazi lezi zinto, indaba kuyimanje ungelona imillionaire. That's not a problem. That is not even a focus. We are chasing the alignment with the purpose. All those things shall be added. Ne? There is a law, yes, understand the element. Law of patience and greatness. Ukini? Great things take time. Umthetho loyo. Umthetho loyo. Hayi man, kusangikhulume man. Sangikhulume. Abantu bafuna izinto zenzeke manje. Banye babamba inkunzi, emfethu ngicela ukukukhombisa nje imizari ekhona ukuthi njani. Kune law of creation, ekethi your own life is your own creation. You create your own life, ne? Hey, that is under the law of karma. When you create your own life with your own mind, bese kuba ne law of growth, ukuthi i-law of growth wena into ofocusa kuyona iyona ezocheleleka bese iyakhula leyo nto. Law of focus, lento ofocusa kuyona iyona ezokhula. Imithetho le ufocus ekwini kodwa wena ufunani. Yabo? Focus ekwini kodwa wena ufunani. All of inspiration bafethu mina ngiyakutshela indaba yesonto, indaba yeculture, indaba yani yonke lento. Leyo into leyo ngisho ungakhohlwa leyo nto, usebenza imithetho la. Ayikho into ekudingeka ukuthi ngize ngitshelwe yona. Ngicabanga ukuthi masibuka kwi-culture, ke sibuka i-culture. I-culture iza muva ukunama laws of the universe, okunama laws e-nature. Iza muva i-culture, iza muva i-religion. I-religion ike vele ke
is something that is nje flipped upside down. A religion. Christianity is not even a religion. Christianity is a relationship with your creator. Igama nje Christ has nothing to do with the religion. Yabo? So by obeying the laws of nature, there's even no reason ukuthi ungazoshayelwa umthetho umuntu othile. If you obey the laws of nature, you get exactly what you have to get. Yabo? Yoba ngiyibala lemthetho nje, all law of patience and greatness, all law of hospitality, aspiration, yonke lemthetho hamba ufunda ama laws, 12 laws of karma. Mawuqeda ukufunda ama 12 laws of karma, ufunde ama hermetic principles, ama laws leyo imithetho. If uyigcina leyo mthetho, umulalela nokulalela bese uyalenza, uyakubusiswa, nenzalo yakho yakubusiswa, neqhoma yakho yakubusiswa, lomhlabathi wakho nendawo otshala kuyo, yonke into yakho yakubusiswa. Umulalela nokulalela, awugcini nokulalela bese uyalenza. Akuyokhulunywa ngemithetho yesonto lakho lapho. Akukhulunywa ngemithetho yesonto lakho lapho. Kukhulunywa ngama laws. Lord is law. God is law, the generator, the operator, and the destroyer. Umu aligned naye. Yabo le mithetho le nature. Yonke into ascribe to those laws. Into yasusa umuntu wasuka yena kumdali. Ukusuka kumdali kusho umdali uyiharmony. Yes, ayona discord. Uma wena usuka kumdali, impilo yakho vele izoba ne discord. You are going to labor for money. Are going to labor for money. Ungangibuzi mina. Lento engikhuluma wena ungangibuzi ukuthi wena change you labor for money. Don't ask me. Mina I'm not going to tell you everything about myself. Yabo? Don't ungaphina wena lalela lento engishoyo bese uyithatha with your highest reasoning. Yabo? Listen with an understanding. Because the universe ayingazi mina, yazi wena. Everything starts kuwe qala. So umuzobheka mina ngikutshela ukuthi besingekho isidingo sawo konke lokhu kugqilazeka. Besingekho isidingo. Go back to the laws. Asiqalela naka, asibe practical. Now you labor, asazi usebenza iminyaka emingaki. Uthini umthetho? Umthetho, money is energy, Wenzani ngemali? Wenzani ngesikhathi yabo la kuya khona, where your heart is, that's where your energy will go. It means that's where your money will go. Where your money goes. Yabo, iyaphi? Ngabe imali yakho uyayithuma njengamasosha ukuthi aye empini? Ngabe imali yakho uyayisebenzisa ibe isigqila? Imali mele ibe isigqila esizokuzalela izingane, uphinde nalezo ngane lezo zikuzalela izingane, nalezo ngane zikuzalela izingane. Imali mele ibe islave sakho esikusebenzela wena. Kodwa konke lokho kusebenza ngomthetho. First, ukuthi uthini umthetho? Patience. Umuntu ade aqala ukusebenza, imuphi umsebenzi angawuveza? Investing. Umthetho wemali uhambisana ncimishi nemithetho yemvelo. Yahambisana. Money and spirituality. If we are not spiritually aligned, money wise kumele usebenzise ezinye indlela ukuyithola nayo. Kumele ize ngobuningi bayo. Two people. Ngavuso uDr. Ref Wayne Shaman. Ngavuso yena owasebenza njengethuluzi. Discovered the spiritual father King Bhaka. Look at those two people. They have money in abundance. Yes. Lonto ikutshela ukuthini? Ikutshela exactly lento engikhuluma ngayo. Those are the people engibafice la. Yes. Mina only 2022 when I was spiritually awakened. Angilento ikutshela kahle ngokusobala ukuthi okay, kahle imali imele sibe nayo in abundance. Futhi we don't have to labor so hard for money till we die. Never.